Ela alala khona. Walala wangaphenduka elokhu elele. Elalela ukukhala kwenu ngokulala kwakhe. Nabaqukethe isikhumba senyoka yababona. Yize noma ngingekho angakusho ngoba kuyena umdali usuyahlukanisa abantu ababili esiqwini esisodwa okungumpilo nomphefumulo. Uthi uMpilo akamazi washonaphi kodwa kubuhlungu wahamba nesiqu somzimba wakhe. Uthi umphefumulo usakhona yize noma ungasekho esiqweni senyama. Kathi-ke seshona impumalanga nantilanga wayesephenduka uMpilo wathi ungibulele wena ngokungisasazela ngezincanga zalidephuna zaqeda ithempeli. Kubonakale ngokuwa kwezindonga zaseJeriko ukuthi namhla lamanqamu. Kwasho kwabaleka amakholwa namhla iwona ufakazi. Kakho kushaya indiva ngoba konke okwenzekile nguwena isizathu sakho. Ngase ngimbuka umphefumulo. Wathi mina ngimsulwa kodwa kubuka ngathi ngeke ngithole ithuba lesibili. Ngoba zifa ngamvunye ziquqene zodwa nesibhecwa ngubende inyama zingayidlanga.